Praise God. Hallelujah. All right, ngicela singene ezwini lenkosi. I will preach kafishane. Angithi niyabona ukuthi sekusele isikhathi singakanani. Ngicela ngithembe. Amen, ningithembe ngempela. That is chapter number 31 incwadi kaJeremiah. Chapter 31. We'll start reading from verse number 27 up until siyogcina ku 34. Ake sigijime siye kuyona. Jeremiah 31 verse 27 up until 34. Uma sibona baba umbethe ephuma ukuthi kuzobe khonto emphuthumisa khonto angayiqedanga ngicela umxolisela makuthi nje uyaphuma ngakaqedi yobe ngakho ukuthi akangihloniphi ungihlonipha kabi. Awu amen. Amen. Sanibonani. Amen. Fundani. Bheka izinsuku ziyeza usho uJehova lapho ngiyakuhlwanyela indlu kaIsrayeli nendlu kaJuda ngembewu yabantu nangembewu yezinkomo. Kuyakuthi njengalokhu ngibalindile ukuba ngibaphulise ngibasiphule ngibadilize ngibabhidlize ngibachithe ngibahluphe kanjalo ngiyakubalinda ukuba ngibakhe ngibatshale usho uJehova. Ngalezo zinsuku abasayikusho ukuthi oyise badlile izithelo zomvini ezimuncu amazinyo abantwana ababushelelezi ngokuba yilowo nalowo uyakufa ngobubi bakhe bonke abantu abazidla izithelo zomvini ezimuncu amazinyo abo ayakuba buthuntu. Then when you check leli verse aqede ulifunda manje bonke abaprofeti bebeprofeta beme intabeni ezahlukeneyo. And ukuphakama kwentaba bekungange revelation isambulo sifuma nayo. Amen. Every time when umprofeti eme phezu kwentaba ethile bekuba ngange message I obtain noma ayithola kuNkulunkulu kodwa kuya ngokuthi intaba agibele kuyona yaka prophecy ubona kangakanani. Now when you read uJeremiah la ukhuluma ngento ezakwenzeka and uthi the time will come and lesi sikhathi esizayo uthi isikhathi la khona kuzovalwa into ethi izono zabo yise ziyakwehlela kubantwana. Uthi for now uma uthi uyachecka izono zoyise zehlela kubantwana. But I will come. Amen. I will come. Ngezo qashula leyo nto ukuthi khona umuntu ozofela isono somunye umuntu. But wonke umuntu mayefa uzofa ngesono sakhe esingafaka umunye umuntu phakathi. Noma ngabe usenze nobani but uzobe umuntu engena ngesono sakhe. Hayi engena ngesono sabantu. But ngifuna underline ukuthi lapha nje safunda khona ukunakisise entweni ethi uzokhansela into yokuthi izono zaboyise ziyakwehlela kubantwana kusi isizukulwane sesiqala esesibili nesesithathu kanjalo kanjalo. So but uJeremiah umentabeni ebona restoration that is coming and uyibona le restoration ezayo uyibona at the time la khona amaJuda ekwi exile ethunjiwe eboshiwe. And then he was prophesying a prophet phezu kwabantu, people who don't have hope, people who were destroyed. Amen. Abantu abangena kuma distractions la khona impilo bebona ukuthi impilo yabo iyamdinga uNkulunkulu uthangenelele. But uNkulunkulu mayifika uthi no, don't worry, the time will come. I will restore everything. And then the first one le ayifundile ngifuna unake futhi ukuthi uthi ke ngiyawufisa isikhathi the time is coming la khona ngizotshala ngembewu yabantu nezilwane. Amen. Usemncane la ekhaya ngicela ningisheshele amen phela uze ngisheshe ngiqede. Amen. La khona ngizotshala ngani ngembewu yani yabantu nezilwane. Amen. Kusho ukuthi ngamanye amazwi I will put my image again back to umuntu la khona engangikade ngimbeke khona. Bese ngiphinda futhi ngirestore ngibuyisela isilwane la sasikhona.
Now kusho ukuthi ngamanye amazwi, and then let me just take you back kancane singakagijimi. Ngamanye amazwi umuntu mayithi ngizaphinda futhi ngitshala imbewu kusho ukuthi ngizorelease iseed engake ngayirelease before the sin. Before isono sifike. Uthi le seed engizoyirelease, le mbewu engizoyirelease izobuyisela umuntu kuyiposition. What is man's position? Yini le position yomuntu? Iposition yomuntu ukuthi wayidalela ukubusa emhlabeni. And then iBhayibheli bese lithi again nesilwane ngisiphinde ngenze njani ngisibeke futhi khona ensimini ngembewu yaso. In other words isilwane sasidalela ukubuswa umuntu kusho ukuthi ngizawuhlukanisa lento esihlangahlangene phakathi komuntu nesilwane. Ngizobuyisela umuntu abe kuyiposition yokubusa, ngibuyisela isilwane sibe kuyisubmission. That time is coming. And then bese unaka enye into nje sengizoqeda ukushumayela. Bese unaka into ethi uthi uNkulunkulu ngoJeremiah again. Uthi when I come ngizofika ngisiphule. Ngicela umtshela sethu ukuthi ngizawusiphula. Awulifundele lo verse ngizawusiphule yebo. When I come, that is verse number 28 if I'm not mistaken. Kuya kuthi njengalokhu ngibalindile ukuba ngibasiphule. Ngibadilize. Ngibabhidlize. Ngibachithe. Ngibahluphe. Kanjalo ngiyakubalinda ukuba ngibakhe. There is no restoration ungahlaphazwanga. Angazi ngikhuluma nobani la ekhaya. But I've come to speak to somebody into engifuna uyinake la. Mina uNkulunkulu ngiyawukwehla ngibasiphula. Ngibabhidlize. Ngibahlakaze. Phinda futhi ufuna unako phinda futhi. Kuya kuthi njengalokhu ngibalindile ukuba ngibasiphule. Ngibalindile ukuba ngibasiphule. Ngibadilize. Ngibabhidlize. Ngibachithe. Ngibahluphe. Kanjalo ngiyakubalinda ukuba ngibakhe Mina again ngiyaphinda futhi ngibe ngizoma ukubaphinda ngibakhe. I'm ready to restore them. But nansi into engifuna uyinake again, into engifuna uyinake. Number 1. uNkulunkulu akayithanda into ayifica isiphelele. Engazi ukuthi iphelele kanjani kungesisi isandla sakhe. Amen angazi ukhona like akayifuni into efike sekuthiwa seyiqediwe. Yena engenaga sisandla kuleyo nto. Waya prophethe kanjena kuke ngoJeremiah lapha nakubantwana bakaIsrael noJuda. Uprofeta ukhuluma kanje ukuthi ngisazokubabhidliza. Ngisazokubasiphula. Ngisazokubahlakaza. Nansi into painful futhi again ngisazobahlupha. Kusho ukuthi khona okuhlushwa hayi uSathane. Sathane simxolele sometimes. Ngoba nakho phela uSathane akanamama akanababa. Sometimes yonke into sivele sithi nje uSathane. So uSathane. Abanye baze bethi unomama ezala ngazi kodwa. But ngizothi namhlanje khona izinto engenziwa uSathane. But ezenziwa uNkulunkulu uqobo lwakhe. Wayezenza uNkulunkulu ngicela ubambe nansi into. Wayezenza uNkulunkulu. Angithi from Genesis chapter number 3 umuntu wawele esonweni. And kushuthi umuntu akasenayo into uNkulunkulu ephelele. But there is kukhona into etshalwa uSathane enhlizweni yomuntu nasempilweni yomuntu. So umuntu uhamba manje akasahambe ephelele. Uhamba kunezinto ezifakwe uSathane ensimini yaseEden. Now kusho ukuthi ngamanye amazwi uNkulunkulu akasakwazi ukumclaima. Umuntu athi lo uyi-image yami. Why engakwazi ukumclaima is because the devil ukwazi ukuthinta naye la uNkulunkulu ethinta khona. Manje uthi uNkulunkulu angikwazi ukuqala phansi. Awungathi ngizawugcina lapha. Angikwazi ukuqala phansi ngilungisa umuntu. Mangizolungisa umuntu ngiyabhidliza. Mangizolungisa umuntu ngiyahlaphaza. Mangizolungisa umuntu ngiyadiliza. Mangizolungisa umuntu ngilethe inhlupho. Awabekho abantu like angilethe inhlupho. Angimlungisa umuntu engayizwanga ipain. Ngoba ipain ichitha yonke into. I feel like I'm preaching. Can I preach bazalwane before ngithandaze? Ngithenge ngesikhathi.
Awu ame ningithembe ngesikhathi. Ngicela iglasi yamanzi. Ngigijimani lapha ekitchen iglasi yamanzi. Ngicela ngilethele iglasi. Mthilo sethu ungilethele amanzi nelokuzana ne Powerade. Awu somebody shout hallelujah. Mthilo seduze uthi makhela ubhiki kuyashunyelwa manje kuyashunyela ngempela. Sometimes uba nento yovula phela chawe. Uba nento ukuthi njalo ushaywa uSathane. Kanti uNkulunkulu uyayenza into ukuthi kube nguye. If ever ungayikholwa lento engiyishoyo. Wafika kuMose. Wathi hamba ngoba ngibonile. Ngezwe futhi ukukhala kwabantwana bami. Wanishona lezi zinto ade nithengele iconference eyihambile. Awu amen. Ngiyayicela into zami. Awu amen akazi amen ukhona. Ngabe ngibeka lana angazi kwenzakaleni ubani osusile kanti la. Somebody shout amen amatafula. Amen akazi ukhona la ekhaya. Ngicela umthilo sethu uthi makhele siyashumela ungasahambi chawe ungathi ngizoshumelana. Beka iplate lapha yana. Awu amen. Yoze livele ku TV plate. Amen akazi ukhona la ekhaya. Mthilo seduze uthi makhelwane bamba le. Ngizwile futhi ngibonile ukukhandleka kwabantwana bami. Usethi uNkulunkulu ngakho ngehlile. Uthi uMose mawehlile phongi ngenaphi. Uthi uNkulunkulu ngehluka uba ngihambe ngawe. Ngoba mina ngumoya. Angikwazi ukuyofika kumuntu osenyameni. But I need umuntu omphethe inyama. Ukuze ngiyafika emntwini omphethe inyama. Ngizohamba ngawo uthi anginamalimi. Uthi angehlanga ngoba ngazi ukuthi unamalimi. Angehlanga ngoba ngazi ukuthi you are not perfect. Angehlanga ngoba ngazi ukuthi wena you are a killer. Angehlanga ngoba ngazi ukuthi wena you don't deserve. Ukuba ungasetshenziswa yimi. Noma unjalo kodwa ngehlile. Kukhona ability engiyibone kuwe. In spite of izinto ezenzakele. Ngoba ngiyazi ukuthi ensimini yaseYedeni kwangenelela umuntu emsebenzini owenziwe yimi. Ngehla mina ngahlala phansi. Ngahlala phansi ngambumba umuntu waba nama-fingerprint ami. Kodwa kwafika uSathane wathinta into engiyibumbileyo. Manje noma kunjalo Mose, you are not perfect. But konke engilandela kuwe kukhona into engayifaka emaphakadeni. Before you were formed kunento enamandla kuwena. Before you were born kunento enamandla kuwe. Izulu alisibuka ukuthi sizalelwephi. Alisibheke ukuthi sizalwe ngobani. Alisibheke ngepast. Alisibheke ukuthi siphuma emndenini ongashadanga. But noma kunjalo liyakwazi izulu ukudabula amazulu. Lehlele kumuntu angawethanywa. Kumuntu angamukelekile. Lithi I've come to choose you. I will use you because of your affability. God, before I use you, ngiyahlaphaza, ngiyabhidliza, ngiyahlakaza, ngiyahlupha, ubaleke eGibhithe kanti uyohlangana nami. Jaseduze uthi makhelwane sahlangana naye sibaleka. Mthino sethu sasibaleka makhelwane. Mthino sethu sasibaleka. Sahlangana naye sibaleka. Sakhiwe hlane. Akakwakhi kwi-double story. Akakwakhi kwi-triple story. Uyakulinda inhlupho ikhiphe kwi-double story. Kanti uyohlangana nawe hlane. Uyohlangana nawe ehlathini. Akwakhi akubuyisele back la ubaleke khona. I feel like preaching. Somebody shout amen if you can. Thina seduze uthi awukho ngcono makhelwane. Mthetha awukho ngcono. Awuyona lento ephezulu kwekheke. It doesn't matter ukuthi ukhona la. Ngizothi noma ukhona la, izulu liyakuthrusta. Izulu likwethembile. Awushumela ngedwa la ekhaya. uNkulunkulu akayithandi into. Oh God. uNkulunkulu akayithandi into esiqediwe engenazi izandla zakhe. Shumela ngedwa la ekhaya. Singahlala phansi kancane. Kukhona into ngifuna ukuyenza.
That is one. One uhlangana noPenina. And uPenina waphora lezinto inhlupho yonke into enhlizweni kaHana. Kwagcwala. Kwaze wafika la gcwala khona. Wazama ukuphendula wahluleka. But uNkulunkulu was not there. Ngikhuluma ngethu la. uNkulunkulu was not there. Ngicela umtshela sethu uNkulunkulu bengekho la. Ubekuyekile. Kodwa mhla esezofika uNkulunkulu. This is one. Cela indishi. Hayi indishi. Thana ukuphuza kancane nje. This is indishi. Uthi uHana mayisedelile ngoba uNkulunkulu ngesikhathi usene power usenayo yonke into uyasuka eduze kwakho. Angazi amen ukhona. Uma usakwazi ukuzenzela izulu liyaqheluka likiyeke lithi use your ability. Awangazi amen ukhona. And I need to get abantu abathi bishop before standards uNkulunkulu ngisiphule ngibhidlize ngihluphe ngoba after inhlupho ukulindile ngapha ukuthi akwakhe yena. Lalela uHana ngesikhathi ehlushwa la uyinyumba wabheka ushadile khona mina ngashada abuka abantwana ngizala ngawani ukuthi sengikhona futhi ngonyaka olandelayo sengizobeka omunye ngonyaka olandelayo mama hawu usuphinde wabuya futhi kukhona abanjalo unyaka nonyaka uthi hawu saficana futhi yebo awu amen saphinde saficana awu amen sesificane futhi sesificene kujatshulwe kanjalo wabuya kodwa wathuka uHana embiza ngenyumba kwagcwala inhlamba zikaHana amen kaPenina kuHana enhlizweni up until uHana wathatha decision ngihlushwe kwi-territory engitshethi territory yami. I need to go kwindawo la khona ngizohlangana khona noNkulunkulu. Then she decided ukuthi enze njani ashiye yonke into. Wayese eshone tempelini. Mayifike etempelini day 1. Lina maya kashataya. You know it umthandazo awuthandaza u1. Umthandazo awuthi baba ngiyacabanga day 1. Uvezele lo Penina uthi nami I can give birth. uNkulunkulu ngicela umntwana. uNkulunkulu wayithulela nje. Wayithulela uNkulunkulu. But there was a time la khona uHana athandaza waze wahluleka ukuthandaza ngephimbo lakhe. Iphimbo langaphuma hayi ngoba lashile. La seningaphumi because wayethulula. Yizwe ukuthi wenze njani ngesikhathi ethandaza. Umthandazo usethi ke uNkulunkulu ngicela ungiphe umntwana. Uma unganginikeza indodana ngiyakumthatha ngembuyisele kuwena ngoba ngibona ukuthi ushoda ngomprofeti. Ngesikhathi enze njalo kanti useyathulula. Ngesikhathi ethulula uyabona ke nansi into uNkulunkulu mayiletha inhlupho ekusiphula wenzani. Wenza kanje uNkulunkulu. Angithi yabona ubani lo blue angithi. Okay. Tell a child. This is blue ne. Tell a child. uNkulunkulu uyakusiphula. Tell a child. Akuhluphe. Tell a child. Akuhlakaze. Tell a child. Tell a child. Amanzi akhona amanzi. Tell a child. Niyabona ukuthi yini ephelayo? Kuphela bala. Tell a child. Ngesikhathi ekuhlakaza uNkulunkulu wenzani? Tell a child. Ukhipha konke akade kungaphakathi. Kodwa ukhipha ngokuthulula ubuNkulunkulu bakhe ebuletha kuwe ukuze chitheke into angazange ayidale ngoba akafuni ukuthi enze utho kuwe bese kuba khona into ekhona kaSathane manje uyakusiphula ukuze aphinda kwakhe futhi. Now usambona uBlula ukwabhekisa ilokhuzana ngeke ngayibhekisa iglass phansi. No, uNkulunkulu uthi ugcoba ikhanda lami ngamafutha athi indebe yami yachichima athi impela okuhle nomusa kuyangilandela
ngamanye amazwi ngesikhathi ethela kanje uNkulunkulu eletha kuwe awubazalwane ngathi ngakhuluma nomuntu la uyabona mawuthatha inkomo uyise diphini laba abazalwane emakhaya ufika uyifaka diphini iphuma amazeze khona kodwa bese uyayiqhuba uhamba nazo uzise edlelweni uthi uhamba nazo endleleni ihamba zithi uma zithi khona amazeze aqhathakayo uphinde futhi ihambe iphinde ithi kuqhathaka amazeze ithi yofika emanzini emfuleni yophuza ifika amazeze angasekho amazeze inani ilokhu ishona khulumani sithi yini le nto le amakhizane awu amen izeze ngiyalazi lokho okuncane okuvele ngabonakala ikhizane awu amele ikhizane uyabona ngamakhizane uthi uyoliphuzisa abe senze njani eseqhathaka lalela ungaze udelela ungene ediphini kanti ngesikhathi ethwethela lokho akuthelayo kuyodla lokho ngaveli uNkulunkulu kuyohlakaza kuyosiphula lokho ngaveli uNkulunkulu cela simtshelo sethu uzothi mawuzo restore wendlule kusishulweni wendlule ekuhlakazweni wendlule ekudilizweni uNkulunkulu akafuni mawusuphakama uzofakaza bese ufaka nabakini phakathi ufuna mawusufakaza uthi kwehluleka yonke enye into kodwa ngahlangana awabekho abantu ngahlangana noJehova ophilayo ngahlangana noJehova Jireh ngahlangana noJehova Nisi kwakhona izinto ezisalayo kwakhona okugcwalayo kwakhona okuphakamayo kugcwele kimi ukumthanda kungeze kwaphela kimi ukuthanda yena ngoba mangikhumbula angenzele khona kungenza ngakhohlwa. If you don't believe, can I pray now? If you don't believe, badelela ngoba abazali mabethola isikhathi beyisa makwenzekile badelela niyazi badelela ukuthi baphume eGibhithe baye eKhenani and then mabephuma eGibhithe baye eKhenani base bethi uMose wayisibulawa indlala ehlane na yeah uNumeri lo 23 what bathi ke why Mose sibulawa indlala then there was ilokhuzana isinkwa esalethwayo basibamba kanje isinkwa bathi lo nkulunkulu wakho Mose wasikhipha eGibhithe ezosilambisa la ehlanga yini lento ngicanda babebambe kanje ngokusho kweBhayibheli babamba kanje ukudla okwenziwa uSumakade babamba bakuphakamisa bathi yini lento esidla la ehlanga lento elulana kangaka uNkulunkulu waqasulwa intaba ishoyo wathi nginganikeza umuntu into ayithatha ayifake esikalini wathi bayifaka kanjani esikalini Mose why said because of what they've done I'm going to kill them all ngizobabulala bonke ehlane ngeke besafike eKhenani kuthiwa wayesededela inyoka ezayizine sibiba sokufa kuthiwa zaqhamuka from nowhere sagijima zabadla zabaluma kwalaluya babona abantu befeduze kwaba beqa abantu babona abantu befa abanye bebhizi besusa inyoka lithi iBhayibheli kwakhala abantu abasele but hayi sesiyabona ukuthi sonile kuwena Mose naNkulunkulu hamba usixolisela uNkulunkulu uthi uNkulunkulu akasixolele sibhedile kuthiwa from that time uJehova wathi Mose ngibaxolele wathi uNkulunkulu baxolele kusho uMose wathi baxola mbekele u1 pole wetende wambekela isihlanu uNkulunkulu abeka ipulpit wathi uNkulunkulu baxolele ngoba bayotha abantu wena uNkulunkulu ukhohlake wakhipha abantu eGibhithe ngoba ufuna ukubabulala ubaqedele ehlanga. Why said uNkulunkulu for what you have said hamba ke Mose yokwakhe enye inyoka balunywa inyoka kodwa uthamba okwakhe enye inyoka ngishumayela ngedwa la ekhaya balunywa inyoka yababulala. Why said yakhe yethusi
but lethusi mawuyakho uyifake phakathi mina Jehova ngizofaka isihluku sokuphila wathi yona uyeke ngoba naseyibalumayo siphansi wayesethi kodwa oyosusa amehlo akhe kule phansi emlumayo bese buka leyethusi oyiphakamisile uthi ke noma imlume phansi ngeke isaba namandla ngoba leyethusi oyobuyiphakamisile iyobe sinamandla over ama-situation. Somebody shout amen. As I'm closing now, I'm closing ngentetho uyahlaphaza uyasiphula uyabhidliza ukuze restore. If you don't believe me, I was val. If you don't believe me, if you don't believe me, go and check and see me Satan. Badla kwisithele siphakathi nendawo. Badla bafa khona sikhona seceleni sokwazi okuhle nomuthi wokuphila usikhona futhi but badla kwesiphakathi nendawo lithi iBhayibheli bafa kwami ingelosi esango laseYedeni yephethe inkemba ivimbe bonke abantu abazobuyela emuva ensimini yaseYedeni. But if you don't believe me, uJesu waphinde waba sensimini yaseGetsemane. Insimi yaseGetsemane ilandelwa insimi yaseYedeni. Le nsimi yaseGetsemane wathandaza ethandazela insimi yesithathu insimu yekhanda wathandaza wathi lesitsha uma kukuhla sendlule kodwa makuyintando yakhe asenzeka singendlule sangandluli sebamphaka siyothandaza uma sebethelwa wabethelwa phakathi nendawo uyahlaphaza kanti uzo restore uyahlaphaza kanti uzothi rebuild bafe kwesiphakathi nendawo isithelo kodwa kwesiphakathi nendawo entabeni yekhanda walenga esiphambanweni walenga ehlahle njengesithelo abafike kulesi siphakathi nendawo bayaphila ngoba uyahlaphaza ukuze restore. Somebody will say kanjani uNkulunkulu akakurestore engakuhlaphazanga. There is more than 2,000 years from ensimini yase-Eden kuya kwinsimi yase-Calvary. More than 2,000 years. Lapha bebehlaphazwa bephuma ensimini. Kodwa uNkulunkulu azi ukuthi ngilinde ngapha entabeni yekhanda. Nafa lapha ensimini yase-Eden. Kodwa mina uNkulunkulu ngisazonihlaphaza nje. Nginihlaphazela ukunirestore because ngisazobuyisela umuntu kwiposition. I've come to decree and declare. Wena yonke into isazosubmita kuwena. Yonke into isazokhothama kuwe. Kodwa izawukhothama ngokuthi wazi ukuthi uqala uhlaphazwe kuqala. Khona abantu akade bekuleyo season lonyaka. Isizini yokusipshulwa, isizini yokubhidlizwa, isizini yokuhlushwa. But I've come to tell you ukuthi uJesu umile ulinde wena to restore you. How many of you are but I'm ready for God to restore me? I am ready for God to rebuild me. I am ready for God to renew me. Somebody shout amen if you can. Stand on your feet as we are praying. Stand on your feet. I am Akoshata. Angazi wendlulapi. Sakata ngale ntshumayelo. But ngizothi la undlula khona ngenze ukuthi uyasishula. Kungenzeka ukuthi uyabhidlizwa. Kungenzeka ukuthi uyahlushwa. Kodwa uNkulunkulu ngapha ukuthi ngesandla sakho sazophinde kwakhe futhi. Jeremiah 18 kehlela endlini yombumbi. Kafika umbumbi ebumbi isitsha sondweni. Isitsha sibumbayo saphahlaka. Kodwa kwaba kuhle emehlweni ombumbi ukuthi aphinde futhi ngalo ubumba. Onphihlikile aphinde enze esinye. I've come to decree and declare. Yena usazophinda kwenze futhi. Kodwa uzawukwenza after kade uhlushwa. After kade usishulwa. After kade uphidlizwa. Angazi uphidlizwe phi. Angazi ushaywe phi. Angazi ukhala inyembezi ezithini.
But I've come that God is waiting for you at the other side. And let us side He wants to renew you. He wants to rebuild you. He wants to restore you. The restoration is coming upon your life. The restoration is coming upon your life. Siyabuya izinto ezilahlekile. Kuyabuya kwadliwa isikhonyana. Kuyabuya kwathathwa uSathane. Kuyabuya kwahlaphazwayo. Oh, somebody shout amen if you can. Asiphamise izandla zethu sivala amehlo ethu. Bafika uMose noAaron kuFaro. Mose noAaron kuFaro. Bafika baphonsa inyoka yaphenduka, induku yaphenduka inyoka. Yadleka Faro. Babeqeda ukwenza isimangaliso. Inyoka kaAaron noMose seyidle inyoka zonke kaFaro. uNkulunkulu waqhubeka wavela wahlehla wathi ngiyabona imiracle. Wahlehlela ngemuva. Walokha inhliziyo kaFaro. Wathi ungabadedeli. Imessage ithe ngiyaphuma. Kodwa still wena uNkulunkulu usavala inhliziyo kaFaro. uNkulunkulu kuyenzeka ukuthi angakukhipha esimeni kanti usasiphula. Kuyenzeka ukuthi angasheshe ukukhipha kanti usahlakaza. Ufuna kungabi bikho ukubonga wena nezinto ezinye. Mawuphakamisa izandla uthi namhla Nkosi siyamangala. Hallelujah. Kube wena kube bewukenathi Jesu kabe safele endleleni. Saba ngaki inhlupho ezalandela after inyoka. Induku yaphenduka inyoka engabavuma uNkulunkulu baphume lapho. uNkulunkulu kuyenzeka agcine esimeni ngoba efuna ukukwakha ukuze ungamazi omunye umuntu. Wazi yena kuphela. Awu. Asiphamisa izandla zethu siphamisele phezulu. Funa sithandaze thina sonke namhlanje. Angazi undlula kephi isizini kodwa last week ngithe ungangeni nje ku 2026. Ubaba Chauke said that ukuthi God will remember you ekseni namhlanje. I want to tell you ukuthi namhlanje ngaphambi kokuthi uhambe nje uye ekhaya. Haya mashataya librosaya. Yazi ukuthi khona ezinye izinto ondlula kuzo ngoba uNkulunkulu efuna ukuqala kwakhe. Uyasishulwa. Uyabhilizwa. Asiyothandaza. My God. My God. Vala amehlo akho phamsi izandla phezulu. Hey. Hallelujah beunge. Abe. Safele nje. Awu moya ngcwele. Ngehlabele lisuka ngaphakathi enhlizweni kube. Ulenathi. Nabe. Safela. Awu. Kube wena. Beungenathi. Nabe. Sothandaza babu kube Nkosi ke awubangana endleleni ngabe safele endleleni awumoywe ukube wena Jesu awuhambanga endleleni ngabe safele endleleni. Ukube wena Jesu awubangana ngabe safele endleleni. Ake sisho ngokugcina siyothandaza.
ukube wena Jesu bewungenathi ngabe safela ukube wena Baba mfundisi umtshali bewungenathi ngabe ukube wena Jesu hallelujah ngabe safela endleleni ukube wena Jesu